Lesi sakhiwo esinezitezi ezintathu sithungeleke ngomlilo ngokugamanxa kwehora lokuqala namhlanje ekseni. Mengilele ebusuku mangizwa kunomsindo ngacabanga ukuthi ngabantu abayibuye bejabulisa mangithi ngiyabheka kanti kuyase kunomlilo osuphumile ngaphandle abantu bayasha ngaphakathi. Akucaci-ke ukuthi kube yini imbangela yalomlilo kodwa kusolwa ukuthi kube ukuxhunywa kogesi ngokungemthetho. Singavuma sithi sibashiswe umgesi ongekho emthethweni ngoba vele uthi bawudonsa abawudonsi ngendlela ngoba bona bawudonsa epalini bayidonsela bona abenzelwa ngoCity Power. Bane abantu abashonile kanti abathathu baphuthunyiswe esibhedlela. Sesikutholile ukuthi kugcine kunabafowethu abayi4 abalahlekile ngenxa lesesigameko salomlilo, ababili abesilisa and then ababili abakabonakali kahle ngoba bashe kakhulu. Umasipala usazama ukuphenya ukuthi ingabe ngubani umnikazi walesi sakhiwo. Badonswe ngendlebe-ke nalabo abakhokhela imali yokuqasha kubantu abangabazi. Bakwethu musani ukuhambe nikhokhela abantu abanga-own ama-buildings eGoli. Musanje ukuhambe nikhokhela abantu aba-wrong eGoli. Ngoba kade nikhokha kubo baphi nje namhlanje? Abasekho. Senisele Dengwane manje. Bangaphezulu kwekhulu abantu abasale Dengwane. Imeya yaseGoli esanda kuqokwa uDada Mrero uthi bazobahlinzeka ngosizo lwesikhashana. Register those affected with an intention to move them to a temporary place where all of them will go. We've also got support from outside NGOs. Isigameko esifuze lesi asiqala ukwenzeka kule ndawo njengoba ngonyaka oyidlule kuthungeleke ngomlilo isakhiwo usindiso kwashona khona abantu abangamashumi ayisikhombisa nesithupha.